Ke tlile mona ho tlo complaina ka motho wa ka. Ee, ke batla ho arohana le yena, jwale ha a batle yena. Eh. Manje uma ufuna ukuhlukana naye, ngabe yini eyenza ukuthi ufune ukuhlukana naye? Eyi, unento enkulu kakhulu, unento enkulu manje iyangilimaza lento yakhe. Hayi hayi, manje angisakwazi ukuyibekezelela ngempela, angisakwazi. Uma uthi unento enkulu, mhlampe sisi wami, iqale nini lento? Uthandane naye evele enento enkulu noma mhlampe kwenzakaleni? No, ibincane kuhlezi ngoba akekho nje umuntu ongayibekezelela lento engikuyona, ngeke. Hayo nje motho a tla a ka kgona ho itiseletsa le bona se ba hodile, tla kgona ho ba hlalosetsa hore na hobaneng. Nna ntho e ke itletseng mona ukuthi nje angisakufuni, ngikhathele uwena, ilento yakho inkulu iyangilimaza and ibuhlungu futhi. Ngikhathele nje ngoba ngiyabona ukuthi ngizovuka esibhedlela ilento yakho. Sisi, ngabe uthi mhlampe yini into yakho othi ukhathele ngayo? Ibeke nje straight. Ipipi lakhe likhulu, nkosi yami. Oh. Likhulu. Yonto engibizelwe yona leyo la. Iyona into engibizele yona ukuthi uhlukane nami ngoba lento yakho iyangilimaza, hamba ulimaza abanye, mina sengikhathele manje. Akwazi ukuthi wena ungasho kanjalo ekugcineni kwaba wena futhi wacomplaina ungitshena ukuthi angikhulise, unenkinga, wara wara, awungizwa kahle. Usuyangixaka manje uma usukhuluma kanje. Manje mayisingaka iyangixaka nami, isibuhlungu ngempela, ibuhlungu. Why uthi angenzi into ekugcineni? Why uthi angenzi into ekugcineni, usuzongitshena ukuthi iyaqaka futhi manje? Nomakhelwane bahlezi bengihleka ngenxa yakho. Yazi ukuthi sengiphuma phi, yazi ukuthi sengiphuma phi mina True. Uphuma phi? Ngiphuma ekhulisa ngoba uthi awuzwa ngithi. Wawuthi awungizwa ngithi. Buka manje iyangilimaza phela. Ngabe isiyakulimaza futhi manje. Kodwa yabona ukuthi udlala ngawo. Bafo ngabe uyikhulisile bafo. Uyikhulisile. Ngikhulisile mfethu. Mfethu, uyikhulise ngani? Mhlawumbe umbukeli uyayibuza ukuthi ngoba wena uyayithanda mesingaka bafo. No, angithandi nami singaka, kodwa le ngakhulisa khona bathi ngoba ngihamba ngaya kuyena lo muntu wangitshena ukuthi hayi, isigcinile manje, ayangikhululeka. Ngoba nami besingishayisa ngovala yabo, uma ngithi ngiyabuya Oh, ayikho engathi buhlungu. saqhubeka mhlawumbe sazokhula. Ayikho buhlungu bafo, ngathini? Ayikho buhlungu, ayikho buhlungu, hayi, ayikho buhlungu, i-right nje. Mhlawumbe mfowethu umuntu uyayibuza. Yena uthi ayikho buhlungu kuyena, kodwa kumina ibuhlungu phela. Kumanje ngiyagula mina, isinya sibuhlungu. Cha phela kusho ukuthi awayijwayele, usazoyijwayela wena, bekezela. Angikwazi Hayi, bekezela wena, uzokwazi. Angikwazi Uzojwayela, ukubekezela, khululeka, angikwazi. bekezela. Ngeke ngize ngiyijwayele, sikhathele shem, ibuhlungu. Ngikhathetse kuwena. Mengikubuka nje mfethu, nami vele inyakaza ayikho. Ah, jwale ulimale nna. Sorry. Yo, angeke. Uthoko ke tla bekezela sepetlele he ha o le jwalo. Angeke, ha ke sa o batla. Ha ke sa o batla. Ha ke sa o batla. Understand? Ha ke sa o batla. Ha ke sa o batla. Abuhana le nna. E bohloko ntho ya hao, e bohloko. My sister, how do you feel? Hore yena o batla wena? Ha ke mbatle nna. Ha ke mbatle. Ha ke mbatle. But yena o batlwang yona ya wena? Ha ke mbatle, ke batla e mong motho. Oh. Ke batla e mong motho. O feel kanjani mfethu yena mesho kanje? Sibingelele mbukelo weVumani Film. Lo khuluma Vumani walile kwamhlaba elinganaso madoda le phansi emanguzi. Kuthiwa kakhulu balumbi egcini kodwa kuyasikho lapho. Silala esikhona, my sister, uyaphila? Ngiyaphila bhuti, unjani? Ngiyaphila sisi wami. Ungake nje usilandise, usitshele ukuthi ubani, wakwabani, usukaphi. Yini into eyinkinga kahle kahle edala ukuthi ube nathi namhlanje? Igama lami uRelebohile Motaung. Ke tlile mona ho tlo complaina ka motho wa ka. Ke batla ho arohana le yena, jwale ha a batle yena. Manje uma ufuna ukuhlukana naye, ngabe yini eyenza ukuthi ufune ukuhlukana naye? Eyi, unento enkulu kakhulu, unento enkulu manje iyangilimaza lento yakhe. Hayi hayi, manje angisakwazi ukuyibekezelela ngempela, angisakwazi. Uma uthi unento enkulu mhlampe sisi wami iqale nini lento? Uthandane naye evele enento enkulu noma mhlampe kwenzakaleni? No, ibincane, ngihlezi ngicomplain hayi incane lento yakho yabo. So shuthi akazi noma uhambile-ke wayekhulisa, ngibona nje seqhamuka nento enkulu. Ayi manje iyangilimaza kaimpela manje, angisakwazi ukubekezelela phela ngoba ngiyabona ukuthi ngizovuka esibhedlela phela. Oh, manje kubuhlungu mani senkonzeni. Kubuhlungu, kanti uyifuna njalo naye. Ibuhlungu. Oh, yini umsuthu mama? Ngumsuthu, ngimsuthu na. Awungakhuluma nje sisi wami, khuluma, bakubuka yabona, bakubuka bazo understand sisi. Okay, khona into engingayitholi kahle, mhlawumbe ninazo iy'ngane? Ya, sinazo iy'ngane eziwu-2. Ziwu-2 iy'ngane? Oh. Eish, manje awunandaba ukuthi ngoba mhlambe uthi akafuni ukuhlukana nawe, uma uhlukana naye awunandaba ukuthi iy'ngane zizosala zinabazali abahlukene? Ayi bazo-understanda ngempela ngoba akekho nje umuntu ongayibekezelela lento engikuyona ngeke. Hayi nje umuntu atla akakhona ho itiseletsa le bona se ba hodile tla kgona ba hlalosetsa hore na hobaneng ke ne ke etse into e tjena hore ke arwana le ntate wa bona. So ngekwenzela ubaba kuze ngekwenzela iy'ngane kuze ube nobaba. Ukhetha impilo yakho. Ngikhetha impilo yami ngempela, sengifuna omunye umuntu ngempela ngoba manje hayi lona hayi. Ngoba namhlanje simbizile my sister ukuthi abe la uready ukumtshela ukuthi ngihlukane nathi sikusize kule nkinga obhekane nayo. Yeah, sengiready uri ngikamjwetha. Ngamjwetha kanene. Umoya ophansi noma ophezulu? Ya, unomoya ophezulu yena. Unomoya ophezulu. Ewu, mhlawumbe umXhosa, umZulu. Hayi umZulu. Ya, umZulu. Manje ngikuzwa ukuthi wawucomplain ukuthi unento encane. Manje siyinkulu futhi siyakuxaka. Awuboni ukuthi mhlawumbe uyimbangela, you are the cause ukuthi abe nento enkulu mhlawumbe? Ayi noma kungashiwo njalo, empa ha ke re ka sheba yena o sa vetse a e hodise, le haeba e hodisitse, o sa e hodisitse haholo. Ya teng ya tjhe yena e ne le nyane shame, e ne le nyane haholo. At least bekumele ibe fanele. Ya, at least. Hayi se feta borikgwe. Hayi. Mhlambe sinjani isimo before thina before efike la bambona ababukeli, mhlawumbe induku iyavela megqoka ibhluku noma ayiveli? Iyavela. Iyavela mhlambe nje la iyavela, nawe ingakuthusa bhuti uma ungayibona. Oh, endaweni nasendaweni bayibona, ngisho yabo emile nje egcekeni zozwa bengimemeza, sekuze kunegama abangibiza ngalo, bangimemeze ngalo, mina sengiyazi ukuthi uma bengibiza ngalelo gama vele sebefuna ngiyazi ukuthi bayayibona into yomuntu wami, bese bayahleka-ke. Like sengiyinhlekisa mina, abangani bami bayangihleka nje, nomakhelwane bayangihleka, akukho kuhle nje. Ngaphandle kokuchitha isikhathi mfowethu Sigidi, bengisacela mfethu ungilandele yena ubhuti, ningisondezele yena yabona, sikhulume naye abeke isayidi lakhe nalo ukuthi kwenzakalani uyabona. Sisi wami uready ukumtshela kwayena ukuthi uma efika la uzokhuluma naye? Yeah, ngiready, ngingamtshela. Ayikho into omenze yona mhlambe, awumrikanga, no love potion? Na, angimenzanga lutho. Uyasebenza wena? Mina angisebenzi, uyena osebenzayo. Uyena osebenzayo. Oh, so unesibindi, ngiyasithanda isibindi sakho my sister, ukuthi awuhlale endodeni ngoba nakho usaba ukuthi awusebenzi, iyona esebenzayo uyabona. Ngase abantu besifazane abaningi bangafunda ukuthi bangahlali into engabajabulisa uyabona. Ngoba nakho bebona ukuthi mhlawumbe abasebenzi bona uyabona. Sawubona my brother. Yebo, sawubona. Uyaphila mfowethu? Ngiyaphila mfowethu. Ngiyaphila nami mfowethu. Sibonga ukuthi sithole isikhathi sakho mfethu ube nathi la. iVumani Film mfethu le sisiza abantu abaney'nkinga, abanye baphumela obala bakhuluma abangakuthandi okwenzakala emhlabeni uyabona. Mfowethu mhlawumbe uma isister uyamazi? Hayi, ngiyamazi. Uma isister usisi wakho? No, ithekeni yami. Oh, uyayithanda baba? Yeah, kakhulu. Kakhulu. Kakhulu, kakhulu. Isimo sinjani nje endlini mhlambe enibhekane naso? Mhlambe kumnandi, kwenzakalani endlini? Yeah, isimo hayi si-grand. Ya, saphusha grand noma kukhona okunye okuphazamisayo yabo. Okunye kuseceleni, ya. Oh, ngabe ngiyabuza manje inkinga yendaba zenu lezo yabo. Ya. Kodwa ungabuza ayikho inkinga. Okay, sisi wami, before nje sibe sikhulume, ungake umtshele ukuthi ubhuti yini, ubaba ukuthi yini, or Oyizelela namhlanje ufuna ukuthi isotheke ongasayithandi okhathele ngayo. Nna ntho e ke itletseng mona ukuthi nje angisakufuni, ngikhathele uwena, ilento yakho inkulu iyangilimaza and ibuhlungu futhi. Ngikhathele nje ngoba ngiyabona ukuthi ngizovuka esibhedlela ilento yakho. Sisi ngabe uthi mhlambe yini into yakho othi ukhathele ngayo? Ibheke nje straight. Ipipi lakhe likhulu nkosi yami. Oh. Likhulu. Yonto engibizelwe yona leyo la. Iyona into engibizele yona ukuthi uhlukane nami ngoba lento yakho iyangilimaza, hamba ulimaza abanye, mina sengikhathele manje. Akwazi ukuthi wena ungasho kanjalo ekugcineni kwaba wena futhi wacomplaina ungitshena ukuthi angikhulise, unenkinga wara wara awungizwa kahle. Usuyangixaka manje uma sikhuluma kanje. Manje mayisingaka iyangixaka nami, isibuhlungu ngempela, ibuhlungu. Why uthi angenzi into ekugcineni? Why uthi angenzi into ekugcineni usuzongitshena ukuthi iyaqaka futhi manje? Nomakhelwane bahlezi bengihleka ngenxa yakho. Yazi ukuthi sengiphuma phi, yazi ukuthi sengiphuma phi mina Truleni. Uphuma phi? Ngiphuma ekhulisa ngoba uthi awuzwa ngithi. Wawuthi angizwa ngithi. Buka manje iyangilimaza phela. Ngabe isiyakulimaza futhi manje. Kodwa yabona ukuthi udlala ngawo. Bafo ngabe uyikhulisile bafo. Ukhulisile. Ngikhulisile mfethu. Mfethu uyikhulise ngani? Mhlawumbe umbukeli uyayibuza ukuthi ngoba wena uyayithanda mesingaka baba. No, angiyithandi nami masingaka kodwa le ngakhulisa khona bathi ngoba ngihamba ngaya kuyena lo muntu wangitshena ukuthi hayi isigcinile manje angikhululeke. Ngoba nami bese ngishayisa ngovala yabo uma ngithi ngiyabuya yabo. Engathi saqhubeka mhlawumbe sazokhula. Ayikho buhlungu bafo ngathini? Ayikho buhlungu, ayikho buhlungu, ayikho buhlungu i-right nje. Mhlawumbe mfowethu umuntu uyayibuza. Yena uthi ayikho buhlungu yena kodwa kumina ibuhlungu phela. Kumanje ngiyagula mina, isingasibuhlungu. Cha phela kusho ukuthi awayijwayele, usazoyijwayela wena, bekezela. Hayi bekezela wena, uzokwazi. Angikwazi ukubekezela, angikwazi. Ngeke ngize ngijwayele, siyahlukana nje namhlanje nje siyahlukana. Mina ngikhathele shame, ngikhathele lento yakho, ngikhathele inkulumo ayengena la ngathi ungena ikhuni akazi mawuqeda awuqeda uyifuna njalo emini, ekuseni, ebusuku ngilele ngizozwa ngayo. Ngikhathele shame, ibuhlungu. Ngikhathetse kuwena. Mengikubuka nje mfethu nami nje inyakaza ayikho. Jwale ulimaleni na? Sorry. Yo. Angeke. Utho ke tla bekezela sepetlele he ha o le jwalo. Angeke, ha ke sa o batla. Ha ke sa o batla. Ha ke sa o batla. Understand? Ha ke sa o batla. Ha ke sa o batla. Akuhana le nna. E bohloko ntho ya hao, e bohloko. My sister, how do you feel hore yena o batla wena? Ha ke mbatle nna. Ha ke mbatle. Ha ke mbatle. But yena o batlwang yona ya wena? Ha ke mbatle, ke batla e mong motho. Ke batla e mong motho. O feel kanjani mfethu yena mesho kanje? Hayi mfethu ngiphatheka kabi, mfethu ngiphatheka kabi mfethu ngoba manje ayikho enye indlela nami sengizokwenza ngayo yabo. Hayi mfethu le nto le isingiphatha kabuhlungu, ngithanda ungiphatha kabuhlungu mfethu ngoba ngangithi ngenzela yena ukuthi yena agcine ejabulile yabo. Ukukhulisa baba. Ngokukhulisa mfethu, ya. Manje kwathatha malini, kuyimalini ukukhulisa mfethu? Mhlawumbe ngabe ukhulise ngani, ngamaphilisi noma ngembiza? Hayi imbiza mfethu, lo mfethu wathi we-50, ya, kwaba imbiza. Wapho umZulu, umXhosa noma wapho wangaphandle African? Hayi wangaphakathi, wakhona le South Africa ya. Wakhona la ya. Ewu. Manje ke mubuyela kuyena uthi singaka wathi gcinile. Uke uneshow ayisakhuli. Hayi mfethu senginesikhathi impela. Senginesikhashana ngiyabona ukuthi ayisimile, ayisaqhubeka, ayisaqhubeka. Wenze njani Ngikhula ngokushesha? Wenze njani nje muhamba nje omakhelwane abakubuke, abambuki sisi omakhelwane? Bayambuka, ngeke baze bayeke. Noma ngangibuka omakhelwane mina anginandaba. Anginandaba nabo mina engangiwenza ngangikwenzela wena, hayi indaba omakhelwane. Hayi omakhelwane. Omakhelwane ngangenzeli bona, hayi ngithi ngenzela wena. Uyangihlaza. Sengiyakuhlaza manje. Akwazi ukuthi ngingasho kanjalo wena manje sengiyakuhlaza manje. Ngiyasaba. Ususabani manje? Ingakho bengihlezi mina Ayikho leyo nto, usabubala. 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 Uyuthi ujahile sisi mofu. Ngoba manje ngiyasaba abantu njalo. Hayibo sisi, hayi uyasutha lapho. Bathi no, bathi balibeli bengiqwa bathi hayi uyasutha. Yabo nje bhuti ibuhlungu lento yakhe ngoba yabo ngisho noma ngihamba endleleni abantu bavele bangiqwebe mangihamba naye bathi hayi sisi uyasutha, uyasutha, balibele bengihleka. Wena bazi ukuthi uyalimala. Mina kanti ngiyalimala bazi, ngivele ngidinwe nje ngibe buhlungu ngoba mina ngiyalimala, bona bathi hayi ngiyasutha, ngiyasutha. Oh, enye intombazane yaze yathi hayi sisi awungiboleke yena for one day. Iyabona nje ibuhlungu le nto le. Iyabukisa. Uyafanele ukujabula, kufanele ukujabula ke mangabe besho kanjalo. Ngijabuliswa yini? Ufuna ukujabula, Ngijabuliswa azi ukuthi abantu intoni bengihleka, esiphatha kabi manje. bengihleka. Abakuhleki, Ungihlukumeza lokho. abakuhleki. Iyangihlukumeza mina leyo nto Ah, angisafuni. uhlukumeza ubala. Buka nje le nto Wena musa musa wena unaka abantu, unganaka Buka abantu. nje. Buka. Yonke lento ngangithi ngiyenzela wena. Mfethu ucela ukhombise la ukuthi Awu, inganani awukwazi. yabhuti. Eh Awukwazi nje. eh. Akwazi ukuthi ngabe usungitshena lona. Akwazi ukuthi ngabe wena ungangitshena Sengifuna lona. omunye Akwazi. umuntu, hlukana nami. Hlukana Ayikho nami, ngeke ngize ngikwazi. angisafuni. Manje- Angikwazi ukuhlukana nawe. Ngeke bhuti. Manje- ngizokwazi ukubeka Manje nje. 6 months bafo Akukahle, buvele serious. ukhulisa noma uthathe isikhathi singanani usuyikhulisa? Cha, thatha isikhathi esingangesonto. Oh. Isonto. Eh. Manje Isazokhula ke makunjalo, isazokhula. Ngeke izikhule isigcine. Izokhula. Isigcine mina ngeke izikhule ngoba ngitshena umuntu umuntu engangikuyena ongitshene kanje wathi siqedile manje ngeke isaqhubeka. Uzwile ukuthi malini kodwa mina washo enye imali shuthi wayinikeza iy'ntombi zakho zodla zona-ke. Hayi ayikho lo angikwazi ukuthi ngingadle Mina iningi kabi imali wanginikeza yona. Ngithandana nawe. Angithi wathi ufuna ukuba Wanginikeza wedwa, imali ungitshena eningi ngabanye kabi. abantu manje. Wathi ufuna ukuba wedwa manje ungitshena ngabanye Cha, abantu manje. ngifuna omunye umuntu vele. Ayikho leyo nto ngeke Ngifuna omunye umuntu. Wena ngakunikeza imali eningi kabi la. Wathi wena ufuna ugcwalisele uyokhulisa lento yakho. Yeah, ngigcwaliselile nje. Kodwa le mali eshilo la kubhuti akusiyona le mali engakunikeza yona. Iyona wena ungikhandela. Wawusebenza yini sisi ngaleso sikhathi imali Cha, wayithatha? imali wayenginikeze yona Oh, yabo. ukuthi Wabe sethi uhleze enginikeza imali ethi Oh kahle kahle wavuma ukuthi akhulise manje inkinga ngoba sekukhulu. Sinkulu manje seyikhulise kakhulu bengafuni khona uyena ke wathi hayi hayi manje indaba ukuthi uhlezi ukhala so bengazi Kodwa ngaqale ngabuza kuwena ngathi kunjani mangabe ngikhuliswa wathi awuzame kanjalo mhlawumbe kuzoba ngcono. Manje Usuyangixaka manje uma usukhuluma manje kanje. kodwa ufuna ukuyonciphisa. Hayi ngeke ngisakwazi mfethu wathi lo wami ngiyazi akwazi ukunciphisa. Oh. Wathi ngiyazi akwazi. Awuyisoni. Hayi ke, shuthi Ngeke azangilahlekele lo. Ngeke azangilahlekele. mina Ngoba uthi akasakufuni. Idi lethu le. Iliyena. Kodwa bafo ngeke aqhubeke athandane nawe. Ngeke aqhubeke athandane nawe bafo nohlukana nalo muntu. Akwazi ukuthi Ingakho ebize thina athi ufuna ukuthi nihlukane. wena uhlangana pho nendaba zethu. Kana ngikhona nje manje bafo. Ngikhona. Awukwazi ukuthi mfethu wena ayikho into ozoyisolta la. Ayikho into engizoyisolta. Ayikho into ozoyisolta mfethu. Uzobona. Wena uhamba usathi into Ingekho-ke, kodwa siyahlukana mina nawe namhlanje. Namhlanje. Uhambe solta into zabantu. Uhambe solta into zabantu. Nisakhisana yini? Nisakhisana. Angisawazi kwakukhise futhi angisawufuni angikufuni kwawona. Akwazi mfethu, akwazi Angikufuni ukuthi akwazi ukuthi kwayena. akwazi. Uyabo ukubonisa ukuthi angisakufuni. Ingakungibizele- manje. Ingakungibizele. manje. Ingakungibizele. Yeah, Ayikho into ezosolta lona. Ngiqabule bafo ngamanje futhi. Ngingamqabula. Ngeke azayenze loo nto awuzama zama. Ngingayenza, Zama mqabule manje. ngingayenza. Mqabule manje. Mqabule manje. Uzongenzani? Uzongenzani? Uzosuke uthi amqabule ngeke uzukusho. Uzongenzani? Uhlangana phona uhlangana phona endabeni zethu. Uhlangana phi endabeni zethu? Angisakufuni, ngoba wena ukhulisile ngithi uhambe wayokhulisa. Wena uhlangana phi wena? Akasakufuni manje. Wena uhlangana. Khona into ayikhokhile sisikini. Hayi ayikho. Oh. Ayikho Ayikho le nto eshoyo. Uyabona uzomqasha nalo mfowethu lo. Ayikho. Bafo mina ngeke ngenze lutho. Ngeke ngenze lutho. Hayi ngeke Ufuna ukumela into ngimele yakho. engaka. Into engaka. Phika naye khona uzobona ngeke ngikwenzele. Phika naye ubone ukuthi ngeke ngikwenzele lutho. Ngoba ngikho allergic ngami ngiyamqabula. Phika naye phela. Ngeke uzumenze lutho. Ngeke uzumenze. Wena uzongenzani uma Sisi- kuthi ngimqabulile? Wena musukhanda Iphi ifoni yakho, isitori wena. Musukhanda isitori wena. Isitori leso sikhanda. Sisi Ayikho le nto sisi inamba yakho ngizoyinikeza Yeah. ikhadi lami. Akunankinga. Khule, hayi akunankinga. Noma ngalesi foni Akunankinga. ngimfakele Inkinga manje. ifoni akayiphethe kwi-team ngale yazi. Khululeka masiqedela ngizomnikeza inamba. Kulungile noma ngamniki kodwa ngeke Nikeza inamba baba. Ngizomnikeza. Ayikho inkinga kodwa lokho Futhi nje ngeke ngizovuka ngaye Khona kwanamhlanje. ngeke uzokumsebenzela. Into engeke izingilimaze. Hayi ngeke umenzele lutho kona nawe uyangihlanyela mfethu. Ngeke uzumenzele. Mina ngeke ngimenze lutho kodwa ube ngiyamfuna bengizomthola baba. Hayi bafo ngeke bafo. Ngizomthola, inkinga allergic. Ngisho noma ngakubani kodwa uyofica umgodi bafo. Ngoba Ngoba wenze Uyofica umgodi wodwa noma ngakubani into ngeke izijabulise kwawena. so Kwawena. khona thina ukumlungisa mfethu. Ayikho into ozoyilungisa. Uzongilungisa, uzongilungisa. Ayikho into ozoyilungisa zama. Awuzama. Ayikho into ngiyabheda. Awuzami. Ngiyabheda. Awuzami, Wena sengiyabheda manje. Ngiyahlukana Sengiyabheda manje yabo kodwa ukuthi awunalo iqiniso. Uyabona? wena. Uyabona ukuthi awunalo iqiniso. Uyabona ukuthi awunalo iqiniso kodwa. Ngiyaruhana lwena. Iqiniso uyabona. kodwa ukuthi awunalo. Nginalo. Awunalo, akulona iqiniso leli enzayo. Siyahlukana namhlanje. Seninesikhathi esingakanani nendawo? Hlukana nami. Yesa. Nesikhathi singakanani nindawonye nomuntu wakho? Ah, mfethu ingeke seside. Ah, sina 5 years. Oh. Sonke lesikhathi lesi bungakhulisi ngani uze wakhulisa into yanini le uzokhulisa ngoba uthi 6 months. Una 6 months nje ikhulisile lento yakhe. Bafo mina ngithi mina umuntu wakho ke sisake awunamuntu angithi. Hayi anginaye umuntu mina. Akunankinga. Hayi mina mfethu iyangixaka mfethu lento yakhe ngoba yini wehleze ethi yabo amaPakistani mhlawumbe angcono yabo nama-Nigeria yathola. Akusho kuphi lokho makunjalo? Yabo kusho ukuthi mangabe mhlawumbe uthola ukuthi mhlawumbe siyakhuluma mhlawumbe sinaye mhlawumbe siwu-two yabo. Mhlawumbe angcono wona ngoba yena manje angisamjabulisi yathola. Yeah. Vele angcono. Wakusho lokho sisi. Ya ngakusho. Iyona into yatha ya iyona Ngakusho lokho. iyona into ethatha ukuthi Vele angcono kunalento yakhe engilimazayo. Ibuhlungu lento yakhe iyangilimaza, ibuhlungu. So angcono kwawona amaPakistan Awucabanga ukuthi umuntu wakhe angaba mnandi for ikati lami? Hayi bafo enye into ke nayo lento esosho. Awucabangi yini? Ngiyakubuza ukuthi awucabangi. Hayi enye into ke nayo lento esosho. Ayikho kodwa into ozoyenza mina ngiyakubuza mina. Angithi wena uhambe uyokhulisa wena ufule kwenza umsebenzi ngento yakho. Angihlulekanga ukwenza umsebenzi mfethu. Angithi mina ngenzela ukuthi ngijabulise yena ngizathola. Yeah. Hayi ukuthi ngoba bengihluleka ukwenza umsebenzi. Bengahluleka ukwenza umsebenzi. Uyahluleka. So manje angixaka noma ungabukhulumela igadi lakho ukuthi manje wena igadi lakho lihlangana phi nalezi zinto. Khululeka mina ngavuka nalo manje. Manje sisi wena wakhulumelani ngamaNigeria nibe nendawonye namaPakistan? Ah sasibukele nje imovie yabona esilele embhedeni. So ngabe sesibona amaNigeria ngamtshela ke ukuthi amaNigeria angcono kunalento yakho. Wakade kade uyifisa nawe lena. Yeah, ngikade ngiyifisa kodwa manje hayi isinkulu kakhulu ke manje. Shuthi wayenza wesi ke wezwa ngikhuluma amaNigeria wabona ukuthi hayi kumele akhulise izilingane namaNigeria. Yeah, wena ungacabanga kanjani umuntu ekhuluma kanje? Kwakungifanele wangangikusho. Manje wabona ukuthi ukhulise Ngithi ngenzela wena khona uzoba right. Kodwa ke buka ke uthe wenzela mina sesiyahlukana ke manje ukuyenzela abanye abantu. Ngeke sikwazi ukuhlukana mfethu akwazi ukuthi ungathi ufike ukuthi angenze kanje ngenze kanje sizohlukana. Ngeke size sihlukane. Siyahlukana namhlanje. Ukuthi siyahlukana. Akangizwa. Yonke angizwa namhlanje sisi anu uthe kuthini usibhalela khona indlu oyifunayo right? Ukhona ukusuka la nihlala khona. Ngizokwazi ukusuka vele. Usho njalo kuthina thina size kuwena mfethu sesiready uyabona. So into esizoyenza noma isister so hamba sothatha impahla zakhe ingane zosala naye. Hayi ngizohamba nazo ingane zami uyozazi. Hayi nawe unalo ilungelo lokwenza kanjalo awunalo ilungelo. Unalo ilungelo lokuhlala yedwa, mefuna ukuhlala yedwa. Wena uhlangana phona nalo. Mina ila ngihlangana la ngoba ngikhona njengamanje. Uthi ufuna ukuhlukana nawe ngoba wena uhamba uhlukanisa abantu wena. Ngilandela futhi ngizokubopha. Umsebenzi wakho wena ukuthi wamhlukanisa abantu. Ngizokubopha. Umsebenzi wami imina ukunakekela abantu abakhalaza ngeenkinga yabo abangaphathekile kahle. Wena uma uthi angeke ngiphendule ngakona wena ngaphatha kahle lo nto. Mina ungangifaki bafa ngikhulisanga mina bafa. Nakuzifaka. Hayi bafa akumina bafa. Ungifaka nje wena yini inkinga yakho losondela nefube khulu la. Mina ungathi ngiyakufaka mfethu yabo. Mina ngifake uma sister yabo. Imina ufakile. Ngiyamfuna mina bengizomthatha. Yabo ngifaka abantu Ingoba ngisafuni. Angithi angisafuni awuzwa yini. Ngoba ukhulisile yabo. Mhlambe labantu babengekho eqaleni lapha. Ngiyalimala. Songibizela abantu manje. Sipitlili bahle ke waba lesipitlili mos. Bonga ngibiza ingane mfethu uhlale phansi ukuthi ungazongibizela. Angisakufuni bhuti wabantu understand akubahle. Mhlambe ipoki futhi lezi. Awucabanga mhlawumbe ukufaka ipoki futhi lo muntu wayekwenze lento le bafa. Akwangi ukuthakathile lento. Hayi kona. Into yomuntu ofile. Akona nje mfethu ukuthatha nje. Hayi akuthatha nje mfethu hayi akho bra wami akho hayi. Ngeke. Hlala nesilwane sakho bhuti wabantu angisakufuni. Hayi ngeke ngize ngikwazi phela ukuhlukana nawe. Uyangilimaza. Wena phela ongenze ngisho. Wena ongenze ngani? Ngikhathele. Uyahlukana ke uzokwazi. Ngeke. Ngeke ngize ngivume. Afana nje nale lento yakho ngithi limile lilele kuyafana libuhlungu. Ngena kanjani lele? Nawu into le nje kanjani lele? Angikwazi phela ukuthi ngalisebenzise mama. Libuhlungu ke. Libekezelele uzoba kahle. Ngeke ngikwazi. Udoti nje. Bafo ke awufuni ukuthi uyonciphisa uma ufuna ukuqhubeka noma yisisi. Ah, ngeke ngize ngikwazi ukunciphisa bafo ngoba Okay, sesikusho ukuthi ke uzophuma kuyena, yes? Ngiyaphuma kuyena. Awukwazi ukuthi ngeke uze ukwazi. Bafo, Awukwazi ukuthi bafo mina ngikubuzi mina ngiyena umuntu wakho mina bafo ngikubuzi. Yes. Lapho uhlangana khona nalezi. Angikubuzi mina ngisiza usisi. Wena uhamba usiza abantu. Ngisiza usisi mina. Uhamba usiza abantu. Yeah. Yonke Ayi, akubizele. Yini into ozoyenza? Ayikho into ozoyenza kumina bafo. Ah mfethu ngizokhuluma noBhebo mfethu sikhulumele eceleni sibone ukuthi senze Ayikho, njani. ukuthi akasakufuni baba. Akasakufuni. Hayi bafo ngeke ngize Ngicela ngimele umtshele, ngicela umtshele. Angisakufuni, Ngeke understand, Bheko, uzala, uzala. siyahlukana namhlanje, hhayi, Mfethu angifuni. uyindaba mfethu ngifuna sikhulume Hlukana nami, eceleni. Ngifuna sikhulume angifuni, eceleni. angifuni. Ngifuna sikhulume Khuluma ini, eceleni khuluma mfethu. ini, Yazi ukuthini khuluma bra wami? ini. Yazi ukuthini ngeke ize kusize lento oyenzayo. Nami namajita ngizowafonela namanje. Uyezwa? Angithembele isigora sakho lesi. Wafonele manje. Ngizokuphatha namajita ami ngiyakutshela mfethu. Hlukana, Angifuni. hlukana nalento ngoba ayidingi awuthanda. Nawe Ayihlukana nalento nami, ngoba hlukana ayidingi. nami. Hlukana nalento ngoba ayidingi No, uyezwa mfethu. uzophuma kwakho. Yebo uzala uzala uzala. Angisafuni, angifuni, angifuni. Songenza nje. Vele angifuni, Songenza kanje, hlukana nami. Songenza kanje mina. Hamba nento Ayi, wena yakho usile, wena elimazayo, uyakhulisa. hamba. Songenza kanje. Angithi awufuni Hamba. ukunciphisa. Hayi mfethu ngikutshenile ngathi ngeke izikwazi. Nciphisa mumthanda bafo. Ngeke izikwazi ukuncipha. Sala ngeke. wedwa. Hamba-ke ufuna abanye, Shaya mhlawumbe indlwabu, khona shaya indlwabu, abazoyithanda. shaya indlwabu. Akho ndaba ayikho. Hayi bo. Ayikho khona le nto. Shaya indlwabu mfethu. Ayikho. Ngeke, Shaya hlukana indlwabu, nami Wena nje. yini wena Shaya ney'mfuba zakho indlwabu, ey'nkulu wena? Yini wena Shaya indlwabu. ney'mfuba zakho ey'nkulu wena? Yini iy'mfuba Shaya zakho indlwabu. ey'nkulu? Wena lesigora Indaba, sakho lesi indaba. Sizonya lesigora sakho. Ayikho into Hamba la, Ayikho into angisafuni. ozoyenza. Konto nayo Safuni. into ezosithusa lapha. Ayikho into Hlukana ezoyenza. Uzobona, uzobona, ngizokugcwalisela, ngizokugcwalisela, ngizogcwala Ngizokugcwalisela manje. wena. Gcwalisele manje. Wena Gcwalisele manje. Gcwalisele manje. Bhekoza la sokugcwala. Angifuni, angifuni. Manje Angifuni. khona into engingayitholi kahle mfethu. Uthi akasakufuni wena unqaba ukuhlukana Aka ushimane yini mfethu? understand. Hayi angizona ishumi. Manje pho yini ke? Thola ezinye intombi phela. Wena uhlangene nalento bra wami. Ngiyakutshela ukuthi awuhlangene. Nami uthola abafanyana, hayi mina, Woza la sokhuluma. akukahle, Shiya indaba labantu mfethu. Angifuni. Shiya indaba labantu woza la Ah, sokhuluma. ke o batle, o batla ke ngwele Awufuni- fatshe awufuna keng? kuthinta, ngithi Ha ke batle le ga ntshwara, ha ke batle kwakhisiwa, ha ke batle Uthi lutho. uthi manje wena Kwali uyamlimaza hhayi, yonke into ngi-right, oyenzayo nje akasayifuni ngi-right. mfethu right. Ngibekezela Woza la ini? sixoxe. Ini? Awucabangi Umbhedo. Ngeke ngibekezele. Buka nje, buka nje. Awuyiboni bhuti nawe lento yakhe. Mhlawumbe bezama Buka ukuthwala, nje, ungazama ukuthwala nje mfethu. angifuni. Ungazama ukuthwala mfethu. Angifuni. Ah, mfethu. Ungazama ukuthwala. Hayi ngeke uze. Mhlawumbe nje ekugcineni uzothwala ngami. Uma Ngeke ungabekezela uzuthwale nje ngami. uzothwala ngami Ngeke ngeke. ukwazi Ngi-right. Yini my sister yini ndaba ungafunanga ukuthi sisiye kwakho wazosilethela la emakhosombeni? Ingoba Angithi ukusa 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 yonke lento ayenzayo. Hayi ukusa hayi ukuthi into Usile lo. Usile kakhulu Ukusa. ehlangana Wena usile. laba bakhe Wena umuntu balibelethi osekakhulu. uzonibizela bona. Oh. Ngeke Wena umuntu ngikwazi osekakhulu. wangena lapho. Ingakho ukuthi uzovela sisasazele ngezinto. Ah lento ngeke izilunge lento bafethu ngeke izilunge. Ubezonixoxa. Ngeke izilunge. Namhlanje mfethu Njengoba ngitshela. My sister into esizoyenza Ngihamba nabo namhlanje siyothatha iy'mpahla zami ngiyaphuma laphayana. Hayi, kodwa ngeke- Ngikuzwa ukuthi bakuqweba omakhelwane wena bakuqweba futhi uma uhamba la kuma-road yini ndaba ungayikubona bafo. Awona mfethu ukuthi abangijabulisi njenganaye. Uke wabezwa Oh, wenza shuthi ukuthi uke uke wabezwa, shuthi uke uyabazi. wabezwa wena. Uke wabahlaba Uke vele. Angikaze ngibathweste. Uyabaja, uyabaja. Cha angifuni ngisho ukubathesta ukuthi ngiyanele ngiyanele Unamanga, uyabaja. Awuneli ngaphandle. Hayi ngaphandle bafa ngeke. Oh uke wazama khona ngaphandle. Before. Uzwani-ke mina Yes, bengingakwazi kwenza isilima. hlukana nami ngenza isilima hamba la. Angifuni ukundi- Suka, Ayikho lento. Cha wozala nozala nozala nozala. Angifuni, Hayi woza. Wena yini Angisayifuni into ehlingwane nawe nje, into ehlangane nawe akibahle. Awusukela mfethu ngifuna ukukhuluma Mfethu, usondela, ngifuna Into ukukhuluma enhlanganisani wena akibahle. Akafuni nje. Akafuni nje mfethu. Manje Akibahle. mfethu uthi unento enkulu ngoba uyibona ukuthi unento enkulu right? Ah mfethu ngiya-understand ukuthi nginento enkulu. Awufuni ukuyonciphisa. Ngisengibuza kokugcina mfethu awufuni ukuyonciphisa. Kodwa yabona into ayenzayo mfethu ngibuyisa ngabantu. Ngibuyisa ngabantu. Wena umbukisi ngabantu abantu base ukudla kwakho bakunabela ukudla kwakho. Kanjani abantu kungabantu akade benganginakile sebeyanginaka manje through yena angithi athola. Yabo. Ngoba ukhulisile kodwa. Wasengikhulisile kodwa through yena kusho yena futhi sekuyena futhi esexakeka. Wena yini wena ungamelanga ube ubudoda ukuba indoda wena uzohamba uyofuna izinto Ngangithi ngenzela ukuthi ngijabulise yena bra wami. Yini ndaba ungayijabulisi wena uwumuntu wesilisa uzoyulwela ukuyojabulisa umuntu wesifazane? Ngijabulise kanjani mina? Ngijabulise kanjani? Umnelise phela, umnelise. Eh phela ngangithi ngiyamnelisa nje mina. Ngixakeka metha kanini. Ungakwazi ukuyisebenzisa, ubungakwazi ukuyisebenzisa kuqali ngawe kuba Ufuna abanye abantu besifazane phela. Ayikho leyo nto, ayikho leyo nto, awuzwe leshimane, shimane. Ngiyamsatshela abanodoli. Awuzwe lento eshilo mntu, ngitshela abanodoli. Ozala phela. Angifuni, angifuni. Yazi umuntu abe nento encane akakwazi ngisho nokuyisebenzisa. Maqeda akhulise, khulisa into engaka, hayibo. Still, Ngeke ngimele mina ukulimaza leyo kuphela, nto. Uyangilimaza manje. Awukhali nje mani Hayi, ndawonye. kubuhlungu ngiyakhala. Oh. Ngiyamtshela Ukuthi lo mfethu akafuni ukuthi ukusuka ngiyamtshela phezu kwami nje, ngiyamtshela lo ukuthi akafuni. akabekezele. Akafuni. Ngibekezele into ebuhlungu noma usubona ukuthi ngiyakhala uyangihlukumeza zokubophisa mina sihlukana nami. Manje my sister ukhala inyembezi noma ukhala Ngikhala iy'nyembezi ngikhala nje kabuhlungu ngoba ngizwa ubuhlungu abukho ubumnandi engibuzwayo. Why ungasuki phezu kwakhe mase kubuhlungu pho? Vele Hayi, ngiyasuka phezu kwakhe, mfethu, Unamanga. Ngiyasuka phezu kwakho, Vele mfethu. uthi hayi linda kancane, linda kancane. Akaqedi futhi uke wathi akaqedi. Ah, mfethu ngiyaqeda mfethu hawu sengikhandela amanga. After 2 minutes Uyaphuza usayifuna uyaphuza futhi. uyaphuza mhlawumbe. Ayikho leyo nto, ayikho leyo nto. Uyaphuza. Usungaphuzile iSmirnoff. Hayi, ayikho leyo nto. Usungaphuzile iSmirnoff. Ayikho leyo nto mfethu, ayikho lento ngikhandela amanga mfethu, akuyona ivalile lento ayishoyo. Angikhandela Kodwa amanga. mfethu wena uyabona kodwa uzikhulisa ukufaka enkingeni. Ya, kungifaka enkingeni ngendlela yamanje kodwa ngangazi mina. Ngihlukanisa nabantu futhi. Ngangize ngiyenze lento kube ngangazi mina ukuthi ngingagcina kunje. Yabo manje seyangishiya manje angazi ukuthi ngizosala noba yabo. Yabo so nje ngihlukumeza kakhulu. Wena utlwisisa Ngihlukumeza kakhulu, awubatla nje. ngihlukumeza kakhulu. Nahlanganaphi nalo muntu mfethu? Yabo. Nihlangane phi? Pinetown, Pinetown. Oh. Pinetown. Oh. Na ubumthanda serious sister noma wazi? Bengimthanda serious. Khuluma iqiniso bengimthanda ukuthi Ah, ngaphoxeka besithandana into grand. yakhe encane engakwazi nokuyisebenzisa kodwa ke ngathi hayi akusenani ngoba ngiyamthanda Wavuma ukuthi ngizokwazi akhulise, manje ukuthi senkulu ngibekezele. kakhulu. Hayi manje ke hayi siyangixaka. Oh. Manje yongitshela kukwenzeki mhlawumbe ubone indoda kamakhelwane uyihalela. Kwenzeka vele ngoba manje sengihalela loya size uyabo alright hayi lo wakhe omngaka Oh, ibuhlungu uyazi, hhayi lo lento wakho. le, hayi iyalimaza. Yabo. Ibuhlungu lento yakhe. Hayi akazame mfethu mina ngicela ukuthi bafethu ninginikeze ishansi ngikhulume naye mhlawumbe sizokwazi ukuthi mhlawumbe sigcine So akasakufuni. Sisafuna ukukhuluma naye. Angifuni kwakhuluma nawe. Angifuni lutho. Angifuni lutho. Manje akuyona-ke mfethu isiyele ukhuthani i-solution leyo, akuyona i-solution leyo wena futhi ngeke uzokwazi ukuxazulula loo nto. Mina. Angithi yathola ya. Uthe usisi somlandela into zakhe Siyahamba na. la enihlala khona Siyahamba. akasakufuni. Ake Soyithatha. ake nizame. Kodli Ake nizame, ake nizame. ezakhe soyithatha. Ithathe ezami hayi ezakho. Namhlanje wena Ithathe ezami. Intoni? Ngicabanga ukuthi ngihamba sihamba sodwa thina. Namba nodwa nina ake nizame nibone nami ukuthi angikho ngedwa. Nami angikho Ngicabanga sihamba sodwa. Angikho ngedwa nami. Futhi ngisho sizodwa ngeke senze. Zamana asambeni manje. Asambeni manje. Wewe uzobulalisa Asambeni manje. uzobulalisa lezo ngane zabantu. Wena uzobulalisa bona lapho. Wena Khohlwa. Khohlwa. Uyasazi yini Singobani thina? Uzobulalisa ingane zabantu. Nobani? Shuthi Yes, unemali anginandaba nami, nobani, nobani. Yabo namhlanje uzolalisa umiso wegalofu. Anginandaba nalona. Uyabona uma udlala igalofu uthi uma kanjani uzolala uthe namhlanje ngeke ukhone. Bazoyikhatha nale. Ayikho-ke nayo lento oyishoyo. Ayikho lento oyishoyo. Uzolala umiso weokapi. Ayikho lento oyishoyo. Ayikho lento oyishoyo. My sister ngoba uzela kuthina into esizoyenza nje uzothatha impahla zakho kulo uhlukane nayo yazi. Bese kuphelile. Awungayivumi leyo nto. Uyayivuma, my sister? Sengivumile uyangizwa. Babe lapha labantu thandana. Sengivumile. Babe lapha labantu thandana. Ukuthi bebe Babe lapha abantu. awuhlangene. Mfethu ngathi kade saphusha nje mfethu uzongibizela abantu manje. Asihluse kuyisikhathi. For sure my sister uyakhala ngoba baseMalawi nabanye bahambile abaseNigeria. Tembe cabanga nje Ngeke ngize ngabe ngikwazi. ngiyayicoshela bona nje kunokuthi ngilinde into engaka ngimele into enje ngeke ngikwazi. Bafo, Hayi, Ncese ngeke. mfowethu. Uma usufuna ukuthi unciphise mfethu sokusiza ukuze unciphise into yakho yazi. Ya mfethu mhlambe mina ngabe ngingakwazi ke nina kodwa hayi angikhona. Angikhona. Imile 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 nje. Ya washo kanjalo lo muntu. Wathi hayi imile nje. Ya washo nje wathi nje ayisaqhubeki ayi phambili. Ya kuyi one position. Ya. Mfowethu siyabonga isikhathi sakho mfowethu wena mfethu ungasishiya mfethu yazi. Into uzobona ngathi sesizothatha iy'mpahla. Okay. My sister manje mfethu ish uzoyenza njani yonke lento mfethu? Into engiyibukayo mina wena angithi ready usiyothatha iy'mpahla zakho ne? Yeah, ngi-ready mina. Awunankinga thina siyasabulutho vele songena laphana okubalulekile ukuthi siqale police station sivumelane senze incwadi affidavit ukuthi uyothatha into zakho asiyilukule then sicela iphoyisa elilodwa noma amabili amathathu sihambe nawe uyangithola then ke kuba ukuthi siyolanda iy'nto zakho ke ngoba manje yabo lento eyenzakalayo uthuthi. Uma uwedwa uzokulwisa engavumi ukuthatha iy'mpahla zakho. Ya, uzongilimaza. Wenza into e-right ukuthi ngoba ungasebenzi uphume endodeni esebenzayo, yazi. Yebo. Ungahlali kuyona ngoba uthi manje usaba ukuthi ngoba nakho awusebenzi, yazi. Yebo bhuti. Mfethu kuzodlula, kuzolunga. So thatha impahla zakho namhlanje, indlu le wawucela ukuthi sikufunise yona ngoba sayifuna sakutshela before yesterday ukuthi siyitholile. Konke kuzoba right, okay? Hayi, okay, ke a leboha haholo abuti, ke a leboha. Ufuna ukuthini kumuntu wesifazane onendoda ekhulisile olimalayo? Eyi, bengifisa nje ukuthi ngibaxwayise abantu besifazane ukuba bangayivumeli leyo nto ukuthi amadoda abo akhulise. Eyi, ngoba manje iyalimaza leya nto, iyalimaza, ibuhlungu and ekugcineni futhi awazi ukuthi le time elala nawe le nto wakhulisa ngayo noma lo muthi wawuphuza ukuze ikhule le nto yakhe, into ezokulimaza kangakanani. Mhlambe into efana nesilwane silibele sikhula phakathi kwakho, yabo, into ekanjalo. So bengifisa nje ukuthi abantu besifazane bangaze bayivumele into enjalo. Mhlawumbe uthathe iy'nhlanhla zakho. Mhlawumbe uthathe iy'nhlanhla zami nje, mhlawumbe ngeke ngisawuthola umsebenzi njengoba ngasebenzi, kusebenza yena, mhlawumbe nje sekuphelile ngama angazi. Ingakho ngifuna ukuhamba kusa-early, kusa-early. My sister, siyabonga, yes. Singahamba sikhululeke.